Bathi bamnike liphinde futhi namhlanje silale sambe kusasa siphinde le nkonzo ngoba sekumnandi kakhulu. Haleluya bazalwane. Sihambeni ngoMsombuluko ngeke. Singahambi namhlanje ekuseni kumnandi eMpumalanga bazalwane. Ngizobingelela ubuholi bami. Ngibingelele ubuholikazi, ushumayeli, ushumayelikazi. Mageba ngiyathoba, babumcimela ngiyathoba. Bodadewethu, komidi lonke, bafowethu ngiyathoba egameni elihle leNkosi yethu uJesu. Igama lami nguNzuzo wakaNgcamo ey'ndabeni zaseDurban oThongathi. Aleluya bazalwane. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu esasigcinile ey'ntweni zonke. Waze asigcinile, waze asifikisa nabazalwane. Sisakhuluma bazalwane, sisazophenqa amaBhayibheli. Sizovula lapha sisaphenqa nje amaBhayibheli izongifundela usisi wami ngimuzwe efunda kahle. Sizofunda lapha ku-Isaya 59. Sizoqala kusahluko sokuqala. Haleluya. Izongifundela usisi wami bazalwane. Yilolo lizwi elanamhlanje sizolifunda bazalwane. Inzima-ke lento bazalwane ukuthi ingene lento yezwi kodwa ukungena kwayo ayihlali kodwa iyadlula. Ngithi ususenkingeni. Esifunda usisi kodwa umuntu bese eliyadlula endlebeni ungahlali lwenza umsebenzi. Ayifisona leyo nto. Lithi mase kuqedile izwi lenkosi ebese umuntu eyaphuma endleleni. Haleluya bazalwane. Ebese umuntu engafuni ukulenza. Haleluya bazalwane. Kanti izwi ngithi esontweni ngishumayela izwi meshumayela melifundwa akupractice lisengene lingene enyameni nasegazini nasemoyeni ngoba ibuhlungu le nto la ukuthi izwi lifunde ebese lingena enyameni emoyeni lingangeni. Ngoba inkinga enkulu ebhekene nabantu baphethe inyama bekhohlwe umphefumulo. Indaba iba lapho. Baphethe inyama bekhohlwe umphefumulo. Umphefumulo iwona ozoba nenkinga, inyama izoba nenkinga. Haleluya. Asingafethi asingafethi inyama. Ngikhohlwe umphefumulo. Libusise umphefumulwani, libuse nasenyameni yami. Sothola incwadi u-Isaya 59 isihloko isono nokusindiswa verse 1. Bheka isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. 2. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zikusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Ngiyabonga sisi. Uyazi inkinga ukuthi kuphi? Mamela la kanjeni. Yazi inkinga ukuthi bazalwane. Inkinga ila ngifuna nizwe kahle. Abantu lithe izwi lenkosi ubuso baNkulunkulu busithekile yizono zethu ngoba nabantu babusa inyama kakhulu bekhohlwa umoya. Ufuna uqinisa. Uthe umshumayeli wami kuJohn 1 ukhuluma ngoJohn. UJohn uthi uNkulunkulu kwelelizwe lapho khona uNkulunkulu athi zinsolo kulolo lizwi ethiselini uma engaphosisi lapho khona izwi lapho khona isono sesidlulele khona. Manje uJona uthatha lo msebenzi kaNkulunkulu amthume wona. Inkinga uJona uNkulunkulu uthe agibele umkhumbi. UJona ugibele umkhumbi o-wrong lona ukhombama uNkulunkulu. Uyangena uJona kulo mkhumbi lona. Uma efika kulo mkhumbi akaya ukugibela umkhumbi o-wrong oye asha bazalwane. Anokodwa izwi laNkulunkulu. Uthi uma ufuna ngena emkhunjini, umkhumbi uyavungaza. Haleluya bazalwane. Uyavungaza. Kufika umoya, kufika iphupho, kufika iphepho. Haleluya. Kufike mafu, kufike imvunguvungu, kufike iphepho. Abantu bebhayibheli, abantu begcina kukhona ngaphandle, kanti inkinga ikujona ugibele umkhumbi orongi. Awukhamba awugibelanga lokho nje uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, lithi iBhayibheli. Wafika ubuthongo, haleluya. Wafika ubuthongo uJona, haleluya, esemkhunjini. Kodwa abantu bakhiphela olwandle ngaphandle. Bathi besolwandle wadliwa yini inhlanzi. Bathi besemdlile inhlanzi lithi iBhayibheli wahlala ebilibixweni zenyoka. Wahlala emathunjini enyoka. Lithi la wahlala u-3 days emathunjini enyoka. Kodwa lithi iBhayibheli bathi mesehleli wafikelwa yizwi, wafikelwa umoya wokuthandaza. Ngoba usenkingeni manje le ndoda uJona. Bathi masekufika izwi, inyoka imthatha imphufela ngaphandle esitaladini. Wagibela umkhumaro. Ngiyabheka ukuthi ngiyagibela umkhumaro nje. Haleluya. Ngiyabheka ukuthi mina ngigibela umkhumaro nje. Haleluya. Engothando bani? uNkulunkulu yena. Haleluya. Ngoba inzima lethu abazalwane ongafuni ukuhamba nomuntu. Ngesalelo sikaNkulunkulu. Ngasekhaya khona le ndawo kuthiwa umoba. Ngifuna nizwisise kahle naleyo. Khona le ndawo kuthiwa umoba. Umoba khona mase kuba khona le ndawo kuthiwa ivahulethi emshinini. Umoba wangasekhaya uqala ushe baba ugcine. Uqala ushe before uyaphi uyashuwela. Awubi kashuwela. Yabona thina njengoba sikhona sikholelwa ekhaya Zulu. Sikholelwa ekhaya Zulu. Umoba before uye ekhaya ushinini kuleli longuni. Baba umcina njengoba sikhona nathi kumele sidlule ekushini. Haleluya. Ungasho ukhona kodwa ubuqatha ngoba umama nawe uyasha kodwa uma usufasa amaketa ungaqatha nansi ke ungafiki lapha emshinini kodwa manje inkinga udlule ekusheni ebazalwane siyakhona phasophusisayo ekhaya usuqedile usufasile usumusha inkinga nje bezisabayelwa Umoba khona lento ekuthiwa uhomu ugaxe kahle ufase amaketanga kahle uhambe inkinga yawudlula ekusheni aleluya bazalwane udlula ekusheni uyabuya ekhaya uyokwenzela ushumayela yabona njengoba sikhola abazalwane sekhaya ezulwini uNkulunkulu ufuna ibandla lakhe. Ungaba njengoba udlula ekushayeni uyakushuwela uyogaywa. Lapha kumncineko udlulile ekushayeni kodwa uqathana. Yabona abazalwane bayakholwa kodwa babuye beqathana. Hey, abangizwa abazalwane. Abazalwane bayakholwa kodwa babuye beqathana. Babambe izinto abafuni ukuthintitha. Lapha abazalwane ikhona liyathintitha. Ikhona liyathintitha. Wabuzoqathana, wabumelelo, ugama usushilo, ugama imoto kusasa benziwe lutho. Kodwa inkinga udlule endaweni zokusha. Ikholwa elihle kanjalo ekhulumisana nomakhelwane. Abazalwane, ipractice.